emhathweni. #wasukukushisa ngithi anginibingelele nonke abathandi bomculo. Ngibingelelayo uJeze khulu ngokubiza kwalo. Indlu emnyama kweza kubo kwaMseleku. Bathi imnyama indlu kodwa igcwele indondo. Undondo ziyamzungeza ziyamlandela ishawulayini ibheke khona endlu enkulu. Usikhethe esincane 1 cm umkhangiso wezinto izimnandi khona bezoyibona behalele beyithenga. Bafowethu ungandi kakhulu ngenkulumo. Ngifuna ukuxolisa ukuthi izola ngikwazanga ukubonga. Bengekho bengalalela uSikhe ngengoma kodwa sizwile ukuthi ezebhova kade umuntu ekathele ebukhulweni zidle umhlanganiso zivotelwa yinina ku Twitter. Sifuna ukudlulisa ke kutheni siyabonga singabafana bakaMgqumeni lokho enisenzele khona kukhulu kakhulu. Niyazi ke bathandi bomculo sihlala sinihlonipha sinitshela futhi ukuthi ngaba sikho la sikhona ukuba nikho nina. Engakusho nje ngathi siyabonga kakhulu. Akusho ukuthi uDSD njengoba besiqhathwe naye akaselutho ngoba ngiyangibone la kuthina umuntu uma ekahlula wanqoba usuke ese-undermine akade eqhathwe nabo. Bonke abaculi ngiyabahlonipha ngaso sonke isikhathi. Vele kusuke kungafanele ukuthi niwine nonke. Kusuke kufanele kuwine lo e1. Engakusho njengamanje ukuthi siyabonga kakhulu sijabulile. Ngingasho ngithi oJeze khulu bajabulile idudlo oJojo iPakpak zakwaMseleku ijabulile kakhulu. Siyabonga umnandi usawubona uhlungu sala kahle. Bye bye.